Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Hayi ke Mseleku, kanti kuzovele kuthiwa unkosikazi ufuna ukuhamba yena amkhumbuza ukuthi njalo nale mali asechoma ngayo imali yakamseleku. Sizosigaqa phela ukuthi uMacele wakha ngemali yakamseleku ngoba esechoma nje esenza ngathi yinto okufanele ishwayele ihlombe ukuthi uyakha kubo imali yakamseleku. Ayibo kanti lo baba unjani? Ngoba uye phela wathi wabathathe bancane. Uye ositshela ukuthi uMacele wamthathe no-22 noma ngabe naye kwathi sebekhuluma indaba ezihlukile bathi njalo babefuna ukungena kumnyama kubomvu. Manje bebezokwenza njani ngoba sebeshadile ngoba phela umuntu mayesafisa ukusiza ekhaya uzoqhubeka asize uma emandla ayivuma. Useyoba nomyeni omkhumbuza njalo ukuthi njalo yimi owakuthatha wakubeka la manje sewunamazwi athile. Hayi cha, iyasihlebisa isho Nkosi yami, iyasihlebisa-ke isokwenza njani ngoba yiyesihlebisayo. Sizwile nje ukuthi uMseleku ukuthi umuntu enze ngathi usefuna ukungconywa kanti imali yakamseleku. Sathi hawu ngomamkhulu owafike na-22 sekushiwo njena manje. Hhayi iqiniso alikho emhlabeni. Ngibonge support. Thank you so much. I love you and appreciate you. Bye bye.